Sanibonani bafethu, siyabingelela into encane obingelelayo. Ngiyafisa ke le video ifike kubantu abaningi okudingekayo ukuthi bakuthole lokho. Decide ukwenza ivideo ngoba ukubhala mhlawumbe nabantu abaningi bayanqena ukufunda, kanti ivideo kuba ngcono because uyalalela nje udlula. Indaba ke weekend yami kakhulukazi uSaturday. Kunendaba engilindele ukuthi ngisebenze kuzo engcina ngafikanga kuzona. Iweekend yami ngiqale East London, qale kahle kakhulu futhi thanks to Conflict ne team yonke nge-treatment abasinike yona. I think indlela abaphatha ngayo artist idinga ukushayela izandla, siyabonga kakhulu. Stadium kubantu abebekhona bethenga amathikithi esiperformance sebefikile, siyabonga kakhulu. Uthando selitholile ngisho ngathi angibuyele East London kusasa ngingabuya. So inkinga ke eqale mase ngise airport, sekumele ngibuyele eGoli because iflight yami ibingo 2:10. That is why ngiperforme East London ngo 12:30 and kusuka ekuphi stadium besikhona ukuya airport 15 minutes. So sikwazile ukucover airport because sifike ngo 1:30, flight ethi biboda ngo 22:02. Uma sifika sathola ukuthi kunenkinga kumathikithi wethu. Abebengayazi ke nabe do Conflict because umuntu obe responsible for ibooking i-traveling agency abebesebenzisana nayo. Uma sithola ukuthi kunenkinga asisakwazi ukuhamba, sizamile ukuncenga ngayo yonke indlela besingancenga ngayo because akhona amathikithi swaphethe, akhona ma ID swaphethe, but i-problem asazi ukuthi le mistake eyenziwe i-traveling agency yabo eyenza ukuthi sibe nale nkinga esibe nayo e-airport. Ashiya njalo ke flight ke siyibuka kanje yahamba. Bazamile ke futhi khona lapha abosisithandi nabo Cleo ukuthi sisizakale because bagcina benza iplan ngoba bangasekho ama flight eEast London, benza iplan ukuthi sithole iflight ePE basibukela, but ngenxa ye distance ke enkulu yokusuka eEast London uyePE, sagcina futhi nakhona sifike leyo flight leyo isihambile. Bazama futhi ukusibukela iflight enye esingene kuyona ke egcina yosibeka eGoli. Uma isibeke eGoli kwamele sifune imoto ke manje because mina imoto bengiyishiye eKing Shaka, and sithema sifike eGoli bengasekho into eflight eKZN Lanseria or Artambo, bengasekho into eflight eKZN. So kwaphoqa ukuthi sifune imoto. Uma ngithi ngifayela abantu engibaziyo ngizama indaba nokuhirisha nani bonke abantu bakhala nge-short notice. Ngabuyela kubo futhi osisithandi, and thanks kubona ngoba bebeloku bekhona kuyo yonke lenkinga ebengibhekene nayo, noma ke kungabona bebengifake khona because bona into zawo ehlezi ihlelekile zi-right. Angazi ukuthi u-traveling agent lo wenze kanjani this time because ngijwayele ukusebenza nabo zonke izinto ehlezi zikhona yabo. So kulokhu ke kwaba nenkinga, but futhi akusiyona inkinga yabo.
And thanks bona ukuthi bebelobe khona kuyo yonke lenyaka bengibhekene nayo kwaze kwaba yibo futhi abangitholela imoto because bese ngikhala ukuthi at least mangacover noma 2 wale nake biphela ebusuku imicimbi like iNewcastle neMaritzburg. Imoto ke sesayithola ngo11 ebusuku. Nakhona sengize ngazama ukusuka e-airport and thanks to ubhuti osisuse e-airport because ufike wasihlalisa ekhari lokho eCarlton Center ukuze bangasibambi inkunzi. Wazi wasilindela kuba leyo moto iyafika siyaqala ukusuka eMaritzburg bengilokhu ngicommunicator nabo ngibachazela inkinga yami ngiyabonga ukuthi bebe understand because asiqala ukusebenza nabo emavuso ngibayazi bebekhona last year ngangibhukhiwe khona and ngafika futhi so sine relationship enhle nabo ngibhadi ukuthi namuhla nami bengine situation ebingaphezulu kwamandla ami ngibengenayo icontrol of it. So yeah, ukucommunicate kwami nje ukugcina nabo beku11 ngizosuka eGoli. Futhi ayisagcina sibona ukuthi bona bayavala ngo1 noma ngakuthiwa ngihamba ngayiphi imoto ngeke ngisakwazi ukukhava. So wagcina ke izinto zonakale kanjalo. So ngenza le video ke ngizocela ukuxolisa bafethu kuwo wonke umuntu obengilindele kulezi ndawo ekumele ngibe kuzona engcine ngafika ngakuzona. Simo sibe ngaphezulu kwamandla ami futhi bengenayo control yaso abethu conflict bebengenayo control yaso because bona ngokwabo bebazi ukuthi yonke into iphelele iqediwe. So ke siyaxolisa kakhulu kwabe besibhukhile abelungu bethu kwabe bethenga amathikithi kuma events abenamathikiti esigcina singafika ngakuona. Siyaxolisa kakhulu eMbumbulu ngiyazi ukuthi bekusuku olubaluleke kakhulu loyithandana besifisa ukuthi ngibe khona ukwenza into yabo ibe yinhle ngagcina ngaphumelelanga. Ngifisa ukuxolisa kakhulu eMaritzburg ngiyazi ukuthi nithenga amathikithi nina sifiso sokungibona ngagcina ngaphumelelanga. Ngiyaxolisa kakhulu Lady Smith ngiyaxolisa kakhulu nakhona as much as bekuyi private event but ngoba bebengibhukhile ngiyaxolisa kakhulu nakhona. Yeah, ngiyaxolisa nje kakhulu Carnival City uKhuzani ama-Blue Nation ngiyazi ukuthi bekusuku lwenu olukhulu kakhulu loku celebrate u16 years. Ukungafiki kuyo yonke lemicimbi kubonakala njengokungayihloniphi imicimbi nokungahloniphi isimemo. Ngifisa ukuxolisa kakhulu bafethu ngifisa nazo ukuthi beku beyond i-control ekungase sidini lami and nangase sidini labo bonke abantu abekubathinta lolu hambo ngaphandle kwawo traveling agents. Ngazi noma umuntu oyedwa noma abantu abaningi vele ibhano yangizazi into zakhona because angilithandi but inkinga ibe lapho. So ngifisa ukuxolisa kakhulu bafethu. Ngiyathemba ukuthi enhlizweni zenu nizokuthola ukuthi ningixolele siphinde sisebenza nangelinye ilanga kwaba bengibhukhile niphinde nibe khona ngelanga kwabe bezobuka. Siyabonga kakhulu.